Siyaphila. Siyaphila mkhona. Sikhona mfundisi, umfundisi uba isibongo. Awungeni. Uphethe kuphi mfundisi? Kade khona ezinyathi inhloso yokuphila. Inhloso yokuphila. Yebo. Uzizwa unjani kulolu hambo lonyaka? Ah, ngimuhle impela ngoba konke engikwenza ngikwenza ngaphansi kwalo. Amen. Amen. Inhloso yalo nje impela okuyiyona eyangiholela kulokho engikwenzayo. Amen. Yebo. Konke nje Bakhona abangcwele nabo la kulolu hambo. Yebo bakhona mkhulu. Amen. Bakhona. Amen. Sithanda abafundisi abanjena. Ah, uyingane. Abalithathayo ibandla balilethe phambi konyazi. Ingane engiyitholile iphiwe yilona. Unyazi. Inhloso yalo impela beyifika kumina kakhulu. Amen. Ngoba zonke izinto engizenzayo ngitshelwa yilona. Amen. Yafika ingilosi yakhona impela isebenza kakhulu. Ah, umfundisi Sengihambe enkosi. kakhulu umsebenzi wakhona engikwenzayo bafika kumina ngilele bangitshela enza kanje kanje kanje. Ah, siyabonga mfundisi. Amen. Amen. Siyabonga kundabezisa nabasemabheleni. Ah, Siyabonga kakhulu mfundisi wenkosi. ngiyabonga mina. La insizwa semazimeleni. Umgijimi ke yona. Siyabonga kakhulu. Champ.